ngabe uMahla ngisho umonakalo engathi uthi umsangano lengihleli ngokusendelwa ingane yakho la efonini mambo usho loyo umonakalo leyo manje uthi umsangano lo uyakweleta futhi shothi uyazi uzele hayi shame hayi ubekike ngaka ba ubandla ubonakala ngokugqoka isigqoko ekhuluma nabantu abadala wenza nosenzo nofunto aza wenza nosenzo waphi nalo wenza nosenzo usicela wena phela umazi imazelana kile kithi tudle wentombi yeshe wenza zabathi ubhuti wabantu le yellow bone mfana ngamasisi amakambe KS nje bathi imonto enkulu ingadla umshini oshintsha bathi bhanola phansi phela we are live on inu nengafi season 1 lapho khona ngibhalele khona unomfundo noma kaNomfundo bangibhalele bathi sisotha out inkinga yabo abanayo namhlanje I think ino baby date angazi kodwa ke khona angazi kanjani kodwa ke sofike sizwe khona kudaba lika kaNomfundo benoNomfundo ukuthi bafuna ke sibasize ngani namhlanje into ongayenza wena ukuthi sihambe nawe njengamanje so check ukuthi basiphathele danko kile kithi mukwana sokhosi Media TV sikhona le ndawo nesigameko lapho khona sibizwe khona uNomfundo benoma wakhe sobona mama yebo ndodana ninjani siyaphila ndodana siyaphila I guess uNomfundo yebo siyaphila siyaphila igama lami nangu SMG ngiqhamuka sokhosi Media TV uhlelo inune ngafi mawami tshela mina ngibe wayini namhlanje la ingane yami njengoba ngibona nje ngihamba nendodakazi Nomfundo igama ngithola ukuthi uNomfundo usekhulile hayibo hayi ngiyaxakwa ukuthi kanjani nini angazi okay kulungileke mekhulela uNomfundo ubanike ubaba wengane ushona ngala akazi ngithi ngaphambi kokuthi ngimfake isibhakela akangitshela ubani babo wengane hayi ukuthi wathuka kwabona ukuthi hayi ngizomshaya ngempela ngoba ngidlala kanjalo njani nezingane ashoka ukuthi unebhodlongwane behlala la ekhaya eselibalekile futhi hawu isigebengu baleka okusho ukuthi nje iphara oNomfundo angibazi bafunani emaphareni khona umfana omuhle kabi lapha esontweni obemthanda hayi kulungile libalekile manje iphara usele manje nalesisu sakhe sele nami ubehlala ndlelani ekhaya umfana ubelusa wenzani umfana umfana wafika lana ethembekile ebheke phansi ezocela indawo yokulala okay ngakusasa sekhuluma indaba ukuthi extend insuku ngoba uyafunda sefuna ukurenta okay simbekeke phela ke ngoba vele ikhona indawo nokuthi simzwele ukuthi umntwana wakude wayithola ke indawo yokuhlala 1212 usebona nangamakoti ngoba umbone selungile nje uselungile Nomfundo ubhudo wapi angayisho ngesibongo sakhe kodwa yena kade phila ekhaya iqashini awusazi isibongo sakhe sikazi sakhuluma ngesibongo igama kuphela ngilaziyo awazi futhi ekhaya ku cha nje uma bechazile ukuthi wafika njengomuntu oyekade ehlwele wagcina sizakala indlela esizakale ngayo so mama ngifuna ukuthi ngoba mhlawumbe umunye umuntu ekhaya uzoba nokuzibuza ukuthi why ubhalile indini ngafi so angifuna before siye phambili tshela mina yini obufisa sikusize ngayo namhlanje bengingathanda uma inini engafi uma ingase ingisize ekingibizele lo mfana akuzongitshela la emehlweni ukuthi uyamazi Nomfundo mazelaphi bebenzani nini ngasikhatsini ekangitshela ukuthi methi ayazi ngani uyalazi nelinye isoka la Nomfundo phela mina Nomfundo silala naye ukuthi yonke lento bebenza nini ngasikhatsini ilala nami lengane ayikazi ilale out awalali nje ama out ngisafuna azongichazela kahle yena ngimfuna la uthini yena ubhuti uyayivuma ingane yaphi uthini hayi uthena nje akayazi ingane ngisho sengimfonela nje akasayibamba ifoni yami so umuntu nje engakazi senze lutho naye
Hey, kanzima udaba lolu. Kodwa ke uma ngabe kwenzeka simthola ngoba impona ezihlaza ngizicelisa izimlando umfana. Sikwazi ukuthi simlocate simthola umfana. So uma ukuthi kuyenzeka kuvela ukuthi mhlambe uyayiphika lengane ngoba kahle hle phela umfana uma uthi ubehlala ekhaya awunawo na ngithi ufakazi ukuthi balalile. Kuzofana phela mhlambe siyam-accuse lo muntu izothini way forward mekwenzeka mhlambe ephika. Hayi mephika okusho ukuthi kuyofanele azame imali kuyokwenziwa o-DNA test ngoba angizukwazi mina ukuhlala nengane engaziyo ukuthi ubani uyisela ekhaya. Ngoba sifuna ukuthola iqiniso. Makungeyona ke bese siyamxolela ke unofundo bese ethetha inyani ukuthi ingane wengane. Yebo, hayi. Alright, Mosi ukhusimnta TV asihambe ke manje siyobheka ukuthi ke siyamthola yini lapha ya ubhuti ofunakalayo. Bese sizwe ukuthi yena lithini side story sakhe ngoba niyayibona ukuthi indaba ixakile lapha engathi umbhengu udle phansi. Kodwa ngoba impona ezihlaza ziyalenza iqiniso. Ukwazi ukuthi sihambe zimthola ubhuti. Asike sizizwele ukuthi ubhuti izothina side lakhe. Danko. Ma bathi ke usefikile ubhuti. So ke siziside le story sakhe. Bavuka phila. Ngiyaphila bhuti. Ngikhona mfethu. Igama lami ngesemjini Khusimnta TV uhlelo yini nengafa. Ngicela uqale ngibonga bafu ukuthi mangabe sikumemeza ufike siyabonga kakhulu bese sixolise ngamakhamera. Amakhamera ke mfethu sisebenza ngawo uzoxoxa kuleyo ndawo. Angazi uyamazi sisi? Ngimazi. Umazi kanjani? Ngathi ngihlala kubo. Bahlala kubo. Right. Uma yini uyamazi? Wena ngiyamazi. Umazi kanjani? Ngasho ukuthi lo muntu isiqasho ukuthi bengiqashe kwakhe phela. Uqashe kwakhe. Ayohlala kubo ngoba uma wakhe phela. Alright. So kuphela lapho kwazana kwenu. Ha phela noshwe phela nje bese ayidlala egcene elilodwa bo. Yeah. So ngasho kwaphela lapho. Kwaphela lapho nje. Alright. So uma benomfundo bala namhlanje banento abafisa ukuthi bayikhulume nawe. So ma usefikile umfana mhlambe asesapholisa amaseko simtshela ukuthi khona ufisa ukusho. Khona baba. Yeah. Usiqala isilungu sothi hey sasangibiza ngomfana baba. Oh. Nginegama mfethu ngaze ngibomfana. Sengikhohle igama lakho bafu bani igama? Ngisihle igama. Oh sihle. Alright ma sixolise kuleyo ndawo ma usefikile usihle. Sicela ukuthi umnikeze isizathu ukuthabela namhlanje bese sizwe ukuthi yena sithini isitori sakhe. Sawubona wesihle. Yebo. Uyaphila? Hayi. Ngiyaphila ngingeke. Nathi siyaphila nje. Asisakwazi. Ngikhona mama. Hayi. Ngiyajabula ke mangibona ngizoyinene nezinkinga zami izowephenduleke. Ngoba manje nginenkinga nje kakhulu. Manje kuma ngimene isizathu sokuthi nakho nezinkinga zakhe hlanza kwakhe. Hayi, nali ibhodi lami bo. Cha mangilo ngibuza kahle uma ngizwe ukuthi na nezinkinga zakho zokuziphendule ngoba sekufike mina. Kodwa Nalela lanake. Wena uhambe lapha wenza umonakalo lapha kwami. Uyawazi umonakalo ushiwo wenzile. Manje uma mhlawumbe usho umonakalo engathi uthi umsangano lengihleli ngokusendelwa ingane yakho la efonini manje usho loyo umonakalo leyo. Manje uthi umsangano lo? Umsangano phela. Umsangano kanjani into wenza? Into engayazi umsangano. Yebo bafo awucacise wona umsangano okhuluma ngawo. Awutshele thina sazi phela thina. Uma akakuchazela ukuthi yini ukulethele wena uyisho imuphi umsangano okhuluma ngawo. Phela bafo yabona nje uma ngishathuma na bengasachazanga. Yeah. Yes.
right? Usekhuluma ngani? Ukhuluma ngomonakalo, right? Yeah. Mayikunda zomonakalo, then mangihlanganisa nami into zami, ngihlanganisa nento ejwayele ukukhulunywa noMfundo. Mengi-WhatsApp noma ezami ungifonela. Yeah. Ngoba kuyenzeka ngithola afuna abantu engifisana nabo. Yeah. Abatshele ukuthi ulindele ingane ekweyami. Wazini le ngane? Ngizothi angazi lutho phela. Wena uvela uyahlanganisa nje izinto ukuthi ngoba ubizwela ukuthi ingane kodwa uthona uyazi. Ekubeni kukhona nenye into futhi engabe ukhuluma ngayo. Wayungacabanganga imali, wayungacabanganga imali ohamba ungayikhokhile. Yabona phela Uyakweleta futhi? Shothi uyazi ufuzele. Hayi shame hayi. Ubekike ngaka bafu. Ubandla. Ubonakala ngokugqoka isigqoko ekhuluma nabantu abadala. Ikona kubafuni awuchaza inkinga zakho onazo nabantu. Nabantu bafo. Anginayo inkinga nabantu bafo. Yeah. Anginayo inkinga nabantu. Kodwa into engathi vele umndeni lo wakwemfundo. Awona angihluphile impela. Yeah. Angibilo uhluphi impela khona. Engangokuthi na izinyanga zezabantathu zilandelana. Yeah. Ngingakwazi ukubhadala. Right. Ehlezi mahhala dad. Yini bafu inkinga bokuyini? Bafuna uyangi mfethu. Afela bangohlanje nje ukuthi ngimuntu osondela isikole yabo. Yeah. Nana uyama cabanga ngisuka le emakhaya le ndoda yabo. Yeah. Mangifika la ngifika bezohlangana ischeme yabo. Yeah. Mase ngihlangana ischeme ngizokhipha nizofika mina esandleni mothi ngikhokhe rent yabo. Thohla manje yabona ke ischeme sesiqedile yabona ngayo. Yeah. Khona ischeme loso. konke esihlanisa mhlawumbe mana usuke emakhaya uzofuna isikole but manje irank neskimu ukuhlangana kanjani ufuna ukuthi ubhalise lapho bafu hlangana ukuthi nabafo bona imali rent yeah angangibe ngingayisa bengifake phi ngefile ke iskimu noma sahlanza sobona ubumnandi yabo ngicine ngasa amana yazini webafu asike sigcine kule rent asike sigcine kule rent ngoba mhlawumbe ma umtshela isizathu ukuthi into ofuna ukuyikhuluma la into ofuna ukuthi nikhulume siqale sihlale pointini la lento before mhlawumbe ezofika kule rent ngoba angathi amacala maningi bafu amacala nawo uyahlela ujabule wendodana yebo uhambe ukhulelise noma umithise indodakazi yami wena lapha egcikeni kwami ukuthi ngasikhatsini ngizofuna ukwazi loyo nto ngoba phela ngilala naye lo nomfundo endunanesibindi sophika futhi unjalo wenza njani bafu ulala ngani ukuthi wenza kanjani nomlingo ayabona bafo umama ngikhumbula kahle angasha athi ulala naye yabo yeah kodwa phela nawe uyazi uma emini uswengekho uyasebenza usebenzisa ithuba semini usebenzisa ithuba semini wenza njani yazi ngifuna kuphi angiphiki yabo angiphiki ngingasho angiphiki yeah ngayingalala naye yabo yeah kodwa engayivumi le ngane because manje bafu yaboma ngazazi indlela zakhe bona ufuna How? iziphinda zamazase izipho naye Futhi besihamba naye so-2 phela. Indlela zakhe ngiyazazi. Yiziphi? Uzazi. Because phela nami ongenzeka ukuthi bafake yona yakho lengane. Engezokuba ngenzeka ukuthi kanti bawathatha uMntombama kusiwena? Akusiwena yini? Mina uNomfundo ngazi ukuthi uyahlolwa lapha kagogo. Njalo ekupheleni kwenyanga lengane ngiyahambisa ukuyoyihlola. Kule nyanga ke ngibone eshona ngapha nangapha. Kodwa ke manje chathwa konke lokwenzekile konke. Yeah. Lokuhlambe ingane lenzela manje. Yosikonde isidingo sami ukuthi lena ngizokela. Bese khona ngithi uyafika Ubalekile wena. Uyabale uzozungesta phela wena. Asikwazi ngakini. Kodwa uyakhona nje WhatsApp nami yena. Ngiyawathapha ngithi uyayiphika. Awuyiphiki yini mangitshela. Wena wazi ukuthi umuntu awazilala naye kanye mase yamethi. Awukwazi wena lokho? Ngiyakwazi. Manje izipho ezindlela zami uyazazi. Cha phela hayibo we nomfundo bengafuna ngikhulume mina. Khuluma izipho indlela zami uzazi. Okay. Ngithi bangikhuluma. Khuluma baba. Manje uyazi anginasikhathi sokuphambisa umuntu. Khuluma ngoba manje uqinise lezo zokukhulula kulento ngoba manje kahle umuntu okufanele Uzazi msulwa lapha phamba amakhamera. kuningi ufaka ukwenza bafuthiwa la fa ukhokha umntombi. Into bizile yona la. Fa ucaka ukuthi ingane uyayikhokhela noma wenza kanjani. Kodwa ingane yakho ngithi siyavumela ngalokho. Wenza nosenzo nokuona. Anza?
Wenzani nosenzo nje? Waphi nalo? Wenzani nosenzo? Usibeliwe wena Senzo belomazi. mazi manje. Ngimazela. Ngimazela. Uzosasa manje umframe wonke umuntu ngengane yakho. Balela amathumba akho cha unesibindi yazi inyoka. Unesibindi. Usenzo. Unesibindi. Ngikumuntu engiyazi. Uyabona ngibona Umazelaphi? ngikuthi indlela zakhe ngiyazazi. Umazelaphi? Kunganjani? Kunganjani ukuthi ukuze ulithole iqiniso ngoba ufuna iqiniso wena? Uyavuma ukuthi ulalile nomfundi. Vele ngikuphila. Wamgqekeza futhi angithi. Wena wamgqekeza. Nalokho uzothi awukwazi. Ayike, kunganjani sithatha iDNA? Kunganjani lokho? Ilona ke iqiniso. Angathuli khuluma phela. Kanjani iDNA Because mina sihambe soyithatha? ngiyimisela ukuthi ngiyenze wena khuluma. Musukuthula. DNA. Yes, iDNA. Khuluma phela manje sesilinde Kade wena. ungashalazi la manje uzenza umuntu omsula lapha Cha, mkwethu. yazi ukuthi indaba zama DNA. Zinjani? Nawe yazi. Wabaleka iDNA manje. Uthi cha bafuna ukuthi manje uyanqaka phela manje. Wangabe Wathinta indaba zama DNA. Yeah. Yabona inkolo zabantu azifana, sibela abantu abafana. Ngizoyengiso ya. Uthina lokho? Yabona. Mawuthi iDNA sona ngenye indlela ekhaya. Ithile. Okay, ayitetwa ke ingane ihanjiswe kini. Ngakho ngicela asilinde lokho. Mayifika ingane ingenzeke lutho kini. Uzobusithini impendulo yakho lapho. Lezi enhlambo ngichapha ngazo ukwazi ungigeza. uthi ngiyakuthoka. Izwa. Ngisho ngizimethi phela ingane akuyona yakhe isho ukuthi mina ngihambe ngidala nabo bonke abafana. Nawu uyavela ngosenzo. Usenzo mavithini into yasenzo. Wawuyaphi kulomfana isiqashi? Wawuyaphi? Hayi uthi mina mina mangangani. Mina kuthi angibhaqaze wena nje. Hayi mshayi. Ngizoqala ngawo. Ngizoqala ngawo. Awu ma. Ngizoqala ngawe nje. Kodwa mase sibasela singasahleki manje bokuhleka manje ngoba ngibona le ndaba le vele liba u2 ingedwa mina ngincindezela. No, angicindezeli mina bafo. No, ngifuna silungise. Angicindezeli mina la. Mina ngifuna isolution kuwena ukuthi sisotha kanjani inkinga le. Oqala zintathu besizela ukuthi wena uyavuma yini? Qala uyavuma ukuthi wena uyonile. Ukuthi Umonile nomfundi angithi. ukuthi umbona lokho ukuthatha umuntu ombakhe. Yebo. Okay ya. Wazi kuphi khulunywa kanjani ngini? Isho kanjani ngini? Okay, okwesibili uyavuma ukuthi ingane yakho. Hayi ingane nginasho. Awunayisho? Asiye ku-DNA. Okay. Okwesithathu uthini indaba rent owami ungayikhokhanga? Uthi ayazi. Ithupha yonke into yena. Irent. Engabe unawe nabazali yena. Khona nje khona ekhaya kini. Noma ubuzocasha nje ngala ekhaya masonza lemgilingwane yakho mase uyabaleka. Hayi winyoka shemsihle yazi ngiyakubonga. Ukhiphile. Masuthi into yabazali. Suthi ndenge. Yeah phela mele sazi ukuthi bakhona ngoba phela ngeke uvela usukuphika ingane yami nje kubena ukhuliswe kahle nakini. Siyaya kwi-DNA test. Siyaya kwi-DNA test ukuze Uthe kuphi ekhaya? uzalwa phela manje ingane. Sendwethu. So ikho indlela ukuthi ungcono ngoba manje le matter lesikhuluma kanje manje ayona imatter yokuthi ibe kwimedia. But isizathu abasishilo ukuthi bakulethe la ingoba awaziyo ukuthi wena uqhamuka kuphi. So mina ngokwami cabanga ngicabanga ukuthi mhlawumbe kufanele ukuthi kuthola inkombandlela ebheka kini kuze mhlawumbe uma ezokwazi ukuthi awukhuluma nabantu mhlawumbe okuyibona abakuphethe abayi guidance yakho noma abazali bakho because manje ngithi yabona manje inkulumo yenu ayi izoba ngathi unfair noma manje uthi wena siyakuhlanganyela ngithi manje Uqekezele ingane. Okwesibili fanele kuyohlawulwa emantombazane ayogezwa amantombazane. Agezele umuzi wami. Ngifuna inhlawulo. Induna ifuna ibhekile ukuthi kwenzakalani la. Mana. Hlala amantombazane. Okay. Ngingathi ngilayele naye ngamona ke. Mawuthi ngihlala kaningi yedwa mina amantombazane amangaki. Phela awazi mina usazi izulu kanti ngwaphi vele. Hayi wena kanti uhlala emgaqweni ikanti lasemgaqweni. Hayibo. Akazi kwazulu lo. Hayibo. Isizulu ngiyasazi. Kodwa ukuthi ke phela manje akwazi besho ukuthi phela manje mothi into engiyenzayo mina kumele ngenze futhi ngifana nabanye abantu abangahlangene kule ndaba kanjani. Hayi wena uyena umZulu. Awuyena umZulu umthathe lo mfana. angithi manje phela bafo indawo inosiko la khona. Nabo bachazana ngendlela into kwenziwa ngayo khona ngala phela nawo so indawo
ufike wona kwindawo so nje ubuwone kule indawo uzoba nendlela yakho ufaka uhlawule ngakhona uzofaka uhlawule ngayo unenqubo mgomo yakho wena waphila phansi Waqela ingakho engazili lutho nje. Hayi ngiyakuzwa baba. yeah so siphetha ngaliphi ngamanye ngifuna ukuthi siphume negama elilodwa Ngiyasifuna isixazululo. amacala akho siwasakini noma uzokwazi ukuthi nivumelana noma ukuthi khona ngiyophi ufana wenza njengoba nikhuluma nge-DNA nikhuluma ngiyakubona lokhu kwemali i-matter first sikhulume ngayo le yengane naleyo mqhoyiso usenze njani ngalokho Hayi. Lokho kungaya ekhaya yabo. Kodwa futhi ekuyeni wakho ekhaya. Akusho mhlawumbe ngiphuma ku2. Akusho ngiphuma ku2. ngibalansise Yabo. Uma uthi ake ekhaya sengizoba nami bese beqale manje bebabize amakhamera ukuthi bazodicela phansi igama lami yabo. Akho igama lakhe edicelelwayo la. Ngoba nakubalela iqiniso uba sikhona igama lakhe edicelelwayo. Yabo. Sengibalekilani ke ukuthi gcine mhlawumbe nangamphathi nabo mhlawumbe sengikhuluma kabuhlungu yabo. Sengifuna ke mawukuthi lo daba sathana sisekhaya. Kube ukuthi lento abafuna yenzeke yokuthi sho bafuna ukwazi ukuthi ngiphuma kuphi. Shuthi iphupho labo kuqala yaqala yafeza ukuthi ngiphuma kuphi. yeah Yabo. Iphupho labo kuqala. yeah Elesibi futhi abengafezeke lokuthi lokona bathi ngakwenza kokuthatha umntombi. Ngibona nje ngisanjani. Iphupho lesithathu engenayo ishow ukuthi lo fezeka. yeah Mhlawumbe ogcina ukuliphupha boze bavuke bengafezekanga. Elokuthi khokhela bathi lengane abathi angikhokhela. Uyeyisa wena ngane. Uyeyisa sengikubone kahle dlala ngesikhathi sethu njengoba sila. Uyeyisa lengane. Phela mama Uyeyisa lengane. asimo odla ngesikhathi sakho. Uyeyisa lengane. Wena odla ngesikhathi sakho. mana awuzukhomba vele umuntu omdala wenze njani Hayi sengibone ekhaya kubo la ivela khona. Yeah. Akusiwena akusimina odla ngesikhathi sakho. Wena odla ngesikhathi sakho ngobani usuwalela usuka khona umdala. Izwani. Wena yini ekubalekisa ekhaya? Yini ekubalekisa ekhaya ngonini? Yini kona ekubalekisa ekhaya? Abona umfundi utshenqiniso manje abona umfundi. Wena uma vele uba wena le ndaba lesixoxwa la ohlamba ufuna sixoxe mina nawe debate bekumina nawe. Ngakubhala kwathi uke wena wavuma ukubonana nami? Kube into engiziphendula ngizifuma emphume embuzweni yakho. Buwena bozobhala la ufike wedwa. Kodwa ufike noma wakho. Konke engizokuphendula. Konke engizokuphendula. Ngizokuphendula into kahle la kule nkulumo le. Sengikhuluma noma kani umfundi. Wena nomfundi angikhulumi nawe. shuthi athuli nomfundo yonke eyikhulumayo mana shuthi athuli nomfundo unomfundi yokhuluma ngamhlazane kwaphuma iDNA ama-results khuluma noma ke mnikeze impendulo zakhe ngithi uthathuli nomfundo sethuleke nomfundo benginama aims amakhulu kabi ngale ngane bantu manje into engiqanga mina bafuka ukuthi uma uthi akuthuli nomfundo amacala niwenze nobabili nomfundo kahle hle thina sinoma uyathanda ke lapho ngiyathanda lapho ukuthi amacala sonke sobabili yeah okusho amacala sonke sobabili uthi sibangakhe 1 2 3 hayi isalengane ngababala abantu abangalo ngamakhamera shoot 5 yonke noma 7 sesongena endabeni ethu sobabili into namacala sonke sobabili ukuba buwaphendula ama message ami ngaba sikho la uyabothi isalengane ukuba ubumntende ngaba sikho la uyabona futhi ukuba sikho kuma camera ngabe sengikufaka inqindi ngabe sengikufaka inqindi indlela engidinwe ngayo mhlambe nalokho okufaka inqindi mhlambe ubona bekosiza mhlambe inkonzo ayisa yazi yazadelela manini salumoya jwayela kahle okay bafu abantu abadala okay ngoma kuyabonakala ngathi bafu sisotha kanjani indaba nginikeza solution eyona isotha nabazomnika isolution ilabantu abathathe angikhathanga bakufonelile ba-email noma ku-WhatsApp noma ku-Facebook lokwenzeni ubona bazomnika isolution yalokho yabo ngoba ke ngoba isolution akilethe ngiphara bengibiza ngiphara ngimuntu ongenakhaya welona vele isolution ukuthi yena ayiqhubeke nokudibhiza impilo zabanye abantu futhi nami solution engiyilethayo ukuthi ngidlule phambi kwempilo zabanye abantu abazothi isolution into enkinga le ibona ubabili nani ke
nenvumo ukulethwa ezintabeni mala wo bafo Ingane webantu. wena umithithile phela la wena udala icala lana manje isolution lethi thina kanjani Sibone iphutha lakhe. izolethe thina kanjani phela abona bafo solution zoyiletha ukuthini nivumile ukusolana sokakhona nadlala ngopetrol wenu niswana ngisuka la nongilanda Izwa nje. lapha la nithi ningiletha la yabo yeah ngithi noma sengifela ngisanake lokho uthi okay fine ngizohlala ke sixoxane emva kwalokho uzubona ngempela washo ukuthi le phara bathi ngiyilo nanginina mhlawumbe bathi benibhalile bathi na kunephala engasanje nje asho nakufika nje ukuthi impilo sodinga nephala lapha yabo nenze njani ufuna siqaqaqaqa uzogada usikaqaqa siyasebenza la Uzogada phela. Futhi uyilo vele. Ongeke kubaleke yini kubalekisa ekhaya uma ukuthi awunazo. uhlala lapho usikaqaqa imani ngathi yabona Yini ekusekhaya? webafo awubhekani nenkinga zakho mkhulu hlukana indaba zeziqaqaqaqa kodwa mesilungisa uma ubaleka usuke ubaleka udlulekile kodwa mina ngizange bathi mangagoduka ngoba ngihlala ekhaya Okay fine wagoduka. Angithi wahamba umuntu obuyayo. Wahamba umuntu obuyayo ukababuyi. Kusho khona ubalekile ngoba yazi bento yenzile. Ngazi usinoyiphika nje. Uthanda uzongibonisa noma. phela mubuyela. Ndosi mina ngiyathanda ukuba la. Kini la singazi khona thina. Ngiyathanda ukuba la. uyathanda Yini ongenza ukuthi ngithanda ophe ngizoveza wena amanyala akho wenzayo. amanyala futhi Amanyala lento yenzayo. Ngifuna isixazululo Nkosi yami ngifuna isixazululo. mala lasithathe khona kusekhaya kini alright simple as that ngicabanga ukuthi mina isimple ngaleyo ndlela ukuthi makazofanele ukuthi sami ukuthi sinithathe sinise la simthathe khona then we take it from there ukuthi ngabe usekhaya lakhe and yini eyenzakalayo la ekhona ngoba ayikho information ethi siphethe esuka khona kodwa manje kusekhaya kusho ukuthi iyona solution engenzeka la ukuthi hambe ukukhunya labo bantu njenga manje la ayikho solution esinayo la siyaphikisana sonke Kodwa ilula lento. Yena wayengavumi ingane yakho buwazi kahle ukuthi uyena yedwa umuntu esengalala naye. Njobe Yini nje kwenza sekukhona uphike nabanye abantu osenze singabazi abaziwo yena yedwa. cha ukuthi vele webafo ngisho ngathiwa ke bafo konke engiyishoyo ngawo nomfundo vele bengizojabule mina vele ngathi nginokhona iphutha ngoba lungile bafana vele nginikeza ithuba yisho indaba asenze ngongcono ngoba vele Chaza. ngoba vele umama wakhe vele Chaza indaba senzo. emdefenda ngaso sonke isikhathi ngisesayidini lakhe shotha wona kangana ahlele ngadini Ingane yami phela. Ingane yami. ezwa Futhi mina ngazi ingane yami inhle kabi ingenawo nje yonke lonto ongitshela yona mina indaba zosenzo. Kwawena bengingakwazi le ngihlonipha ngayo lengane. Nawe ngoba sekufike wena sekukhona izitori ezifika nawe uzozakha manje ubalekela ama responsibilities. ngapha lo muntu lo umkhulumela Wakutshela ukuthi uneminyaka emingaki? cha kwazona umama wakhe ukuthi uneminyaka emingaki umkhulumela Yena wakutshela ukuthi uneminyaka emingaki? kwa 18 ngokhona umkhulumela Kusho ukuthini Lo lo? manje chazani ngoba usayingane yami. okusho ukuthi izinkinga zakhe Yezani. usengabhekana nazo Ingane yami kodwa kusalayo. Ingane yami ngaphansi kophahla lami. futhi uyaqhubeka umkhethe ethi mina athandane nobani Hayi ngiyamkhethela futhi. Oh, wena usuyavuma manje, usuyavuma manje. Ngiyamkhethela wena nje usuhlulekile. Hluleke ungakaqali. Wahluleka. okay asenza njani wena ngimtshengisa yona uthi ubona ubani owebhali message engitshela bana uma wakhe akekho uyeze endlini Kusho ukuthini lo? Yeah. benyenze endlini kamale Endlini yami. nomfundo Angiyiboni lento yakho mina. siza khona umdefender bafo uyibona into ebhala wena sibone ukuthi kwenzakalani lapha Into ayibhale yena futhi lena. hawu Lengane ikhohlakele mina sengiyibone kahle. Ibhale yona lengane lento noma itshela umngane wakhe ukuthi amsendele lento. Unomfundo oh yeah naye enkonzweni. benishova Angifuni ngisho uyibuka nje mina lo nonsense. ubulale kama stand ulale Emzini wami. Ngiyajabula. ubhalansisa bafe wenze njani awukho kanjalo Kodwa awukho nje nje. isidingo sama message wavezayo into esizelela ukuthi wena ungikhulelisiwe nduna uyiphike ingane. Yonke lento ayiveza nje ayinasidingo. so sonke kodwa sihlela khona iphutha kuyona lento mangoba nangu bafuna uyamangala nomfundo ukuthi ube nesandla kulento
So asikho kona lapho ngoba yini nibhalile ukuthi nifisa ukuthi nithole usizo. Shona nami No. ngisabuye ngibhale nami. Eh? Shona ngisangabuye ngiphinde ngibhalele. Mana ngifuna ukuzwa issue yakho bafowethu kuzoba issue yakho ukuthi ulaleka ama stand Ifoni isho ngizoqala aba. izoqala. Ngizoqala ekutheni na. Mina ngibhala ukuthi umama lo. Mina sikuthusa kube sengimmangalela. Ngizommangalela kubantu vela ukuyibona ababizile ohlela libizile. Ukuthi yindaba izinkinga zami. Oyingane inkinga yakho. Ingane inkinga yakho bafu. Usuyavuma manje. Ingane inkinga yakho. Mina ngithina inkinga ezithinta ingane. Shithi ingane inkinga yakho. Siyavumelana. Uvumile mawukuthi ingane yakhe. Ayikho into engathi sesingayisho manje. Kilikiti siyayiqopha ke lezo silivala kanjalo udaba namhlanje kaNomfundo benoma wakhe lapha yakade bezo confront lapha yana kuSihle. Ubonileke na ukuthi uSihle umuntu oyilo hlobo ayilona. Kodwa ke sizama ukuthi siliseseke lo daba luze lufike egcineni ngoba inhloso ukuthi kube khona isolution ngoba umama ufuna umqoyiso wakhe, ufuna ukukhokhela irent yakhe, ufuna kuningi bona Nomfundo kodwa ke angifuni ukukhuluma indaba zabantu. Engakusho nayo lapha ekhaya usibhale lapha ku 0688267740 noma uye lapha ku email yethu info.esebukhosinimida@gmail.com. Asihlangane futhi ngokuzayo. Danko.